amen emonzweni. Lencwadi umbhalo wayo ibhalwa umpostoli uPetro owaye ngomunye we-inner circle kaJesu. Ngamanye amazwi uma sikhuluma ngabafundi bakaJesu kukhona igaba ababehlukene ngazo. uPetro wayeyisigaba sokugcina lesi sibiza ukuthi inner circle. And inner circle kaJesu yayiphethe uPetro, iphethe uJakobe, ebesiphatha uJohane. And bazalwane uma sifunda kabanzi ngoPetro kuthiwa wayeumpostoli wethemba. He was an apostle of hope. Ngoba incwadi nje le ayibhalayo ikhuluma mhlawumbe ngezinto ezintathu. Incwadi kaPetro yokuqala iphethe izinto ezintathu. Iphethe the living hope, ithemba eliphilayo, iphathe the living word, ebese iphatha the living stone, intshe eliphilileyo. Uma ngabe ufuna incwadi kaPetro, uPetro bishop uNqobo impilo yakhe icategorize igaba ezintathu. Kukhona isigaba uPetro asiphile kanye noJesu. Ngoba kukhona isigaba asiphile la uJesu esemzimeni khona. Kwase kuba khona isigaba asiphile uJesu esengasekho esesezulwini. And isigaba uPetro asiphile noJesu kube isigaba esilula kakhulu ngoba kulesigaba uPetro asiphile noJesu kunezinto ayikhulumile nje kalula. Ekulula futhi kuyikhuluma ila abantu abambone khona uPetro njengendoda okulula nje ukuthi ukhulume noma bese ngathi ayikabalana yini uPetro akhulume kanje ukuthi ukhulume kuyisizini la ayekho khona noJesu khona. Sanibonani bazalwane. Ngesikhathi uPetro esenoJesu kube lula nje ukusho lamagama athi sishikile ubusuku bonke Jesu azange size sithole lutho. Bese khona uJesu ngaleso sikhathi bese khona uJesu simuzwa ethi uma sisuka kuwe Jesu siyabuya kubani ngoba amazwi okuphila phakade atholakala kuwe. Uma kusakhona uJesu siyamuzwa nje ekhuluma ethi kuhluma sina entabeni asakhela madokodo elinye libeke lapho Nkosi, elinye libeke likaMose, elinye libeke lika-Eliya. uJesu bese khona. Uma ngabe uJesu esekhona simuzwa uPetro ethi uma kunguwe Nkosi isho nami ngihambe phezu kwamanzi. Kune-language ayikhulumile uPetro nje eyikhuluma ngoba uJesu ekhona ngoba yikhona iy'khathi ezimnandi. Ukhuluma i-language yobumnandi ngoba uJesu umuzwa eseduze kwakho. Sanibonani lapha. Ikhathagori yempilo ngapheshe yokuqala uyikhuluma uJesu eseduze kwakhe, uyikhuluma uJesu enaye, uyikhuluma uPetro le language ewitnessa noma ebona ama-miracles enzeka phambi kwakhe. Kwanisizikwa uPetro khona, unqanyula umopho uPetro khona, kuvula amehlo empumputhe uPetro khona, kuyongena amazakewu uPetro khona. Yayisemnandi impilo uJesu wayekhona. Awukosami kahle ngiyofika enevesini. Awusengisize. Sesiyathandaza bazalwane ngifuna ukulibazisa. Haleluya. Uma ngabe singena kwikhathagori yesibili. Ikhathagori yesibili iqala kahlungu ngoba iqala ngesitatimende esithume kuJesu esithi Simoni, Simoni, ngimbonile usathane njengomyase, ngimbonile usathane Petro njengomkhonweni. Bathi kodwa mina ngiphulekile Petro, akhulekele ukuthi ukukholwa kwakho kungapheli. Uze
uyaqhubeka kuphethe. Kodwa uma singena kwi-category yesithathu, usizwa yini uphetho ukuze angene kwi-category yesithathu? Usizwe ilesi statement esithi hlala eJerusalema lize nembathiswa abantu. Ngiyawuthula umoya ongcwele. Bahlala eJerusalema ebisebehlala in vain ngoba loba bebethemba usehambile. Ngesikhathi behlala eJerusalema ngokubatshelile kuJohn 1:8 wathi mina ngizamlungiswa amandla umoya noma esefikile phezu kwenu. Athi ngizoba ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekupheleni komhlaba. Bahlala eJerusalema balinda isethembiso. Bahlala eJerusalema balinda ukusho kukaJesu. Bahlala eJerusalema balinda manje. Nabafana bayini ngokuphetho ngokwekharakter yakhe esengoJesu wayindoda yayindila ngokwekharakter yakhe uphetho esengoJesu wayedivaka. Kodwa yini eyenza bahlala eJerusalema wangasuka ukuthi ngesikhathi incwadi kaJohane ivalwa uJesu uyawakhuluma naye wathi, Simoni, Simoni, uyamthanda na? Engingehlalisa uphetho yamenza wangasuka entabeni phezulu usehlaliswa uthando. Noma uJesu engasenzi lutho sehlaliswa uthando. Noma izinto ezifunayo ayitholi sehlaliswa uthando. Engathi basinganjelwa abazalwane abazothi sesihlaliswa uthando. Yebo yena nasesinika lutho manje. Yebo imithandazo yethu ayiphenduleki. Yebo izinto esiyidingayo siyitholi. Tholi hlaleleni sesihlaliswa uthando. Sesiyamthanda akasiyamyela ngoba bayamyela abanye kodwa ukumthanda uthando sebenza singakwazi ukumyela. Sesibanjwe uthando. Sesibanjwe ibazalwane. Sesibanjwe uthando. Naluthando lusibambe ngoba yena wasithanda kuqala. Manje sabanjwa uthando. Athi ulilabelela njalo sothandana naye. Khona le. Into esihlalisile uthando. uJesu la yokhathile umthanda. Lusisimbuza. Haleluya. Ngoba zabantu asinelusi ngoba nisiphethe kahle. Asinelusi futhi ngoba nisithanda nina. Kodwa sinelusi ngenxa ye-instruction esayithola. Nalo esimthandayo. Ngoba lo esimthandayo uthe uma simthanda uthando luzobonakala ngokuthi siluse nina. Abanikizwa nabazalwane. Uthando lukaJesu kithi luzobonakala ngokuthi siluse lisiluse. Uthando lukaJesu luyobonakala ngokuthi siluse kanti sihleba ngesona. Sibonakala sililusa kusasa kanti kule
Leyesithathu imenze wahamba. Haleluya. Imenze leyesithathu imenze wenza njani? Manje ngathi sesiyapha. Engathi ukuthi siyabona. Ngoba leyo qala ikhathagore imenze wangababi kuhamba. Ibimenza vela khulume nje. Ingathanda ukukhuluma. Ibimenza vela khulume nje. Noma ikanjani. Ngenxa ukuthi izinto bezisemnandi. Leyesibili yaqala yathi umshintsha. Leyesithathu yamenza wathola. Manje uma ngabe amagama okuqala awakhuluma kuleyesithathu simuzwa ethi laba abadaliwe. The first statement is kaphetho uthi laba abadaliwe kodwa kuqaliseka umbhalo owabhalwa uJoel umprofeti wathi izokugcina I will pour my spirit upon all flesh. Your sons and daughters shall prophesy. Your umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Sangena kwikhathagori yesithathu simuzwa somebody kwikhathagori yesithathu ethi insindiso omunye ngoba lithi igama elinikwe ebantwini abantu abangaphila ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Usakhuluma ngoJesu ongasekho. Usengena kwi-state of humbleness. Ngoba i-state of humbleness sishintsha ilanguage eyikhulumayo. Uma ngabe ngena kweyesithathu, uma ngabe ngena kwikhathagori yesithathu simuzwa lethi isiliva negolide asinalo. Ngoba sinakho sikumila khona sithi ngegama likaJesu. Rise up and walk. Okay, time category number 3. We'll be category number 3. Imenze. Okay. Haleluya. Bishop yamshisa manje. Khumule baba. Yamshisa. Baca dulu hama sama. Bagaimana berkategori yesithathu? Kategori yesithathu mamutu. Uke wabushuphethu. Bese lithi bayibele ibandla. Lana mkhuleka ngesineke. Kategori yesithathu. Ikategori yesithathu. I-attract ibandla. Ikategori yesibili. Ya-attract umuntu wena. Kodwa ikategori yesithathu. Isi-attract abantu. Ngoba ukwazi uku-attract umuntu wena. Ebese uma ba-attract abantu. Wenza attract
uPetro kwaze sekufika Jesus Christ. wazolafa kuningi ngathi kuningi bekithi Usiyami. ngale kategori yesibili Amen. kuningi ngakukhuluma ngale kategori yesibili ngoba mangabe ngithi athethe abantu ababuzile bathi Nkosi yakwenze njani bekhuluma noPetro wathi uPetro phendulani kulenzo kwamele siclose la moya wathi lesiphiwa kusona esele kulesi abantwana bathi nabo bonke abasasindiswa bayahlomula lesi sipho now ngesikhathi athatha bezizwe kuthiwa kukhona uSilvano wayeyisekretary yakhe ngoba bisho kuNtobo angentotane bazalana ukuthi uPetro wayengafundanga. Amen. uPetro wayefana ugini, uPetro wayengafundanga, wayengayazi esikoleni. Angazi ngakukela inkosi yami ngoPetro ngesikhathi ngishaya yabo mama uPetro wayengafundanga mama asikafike evesini uPetro wayengafundanga ngoba kuthiwa umsebenzi wokufisherman womsebenzi wophansi lesikhathi wawenziwa abantu abadlula isikole. uPetro wadlula iTorah, wadlula understanda iTorah, akayiqeda izifundo zokuba urabayi, kuthiwa kwakudlulelile akwenza umsebenzi wathola isebenzi lokuthatha i-fisherman. Uyi-fisherman because of a failure. Yathi uJesu mayefika wathatha ingane lutho, wathatha a useless fisherman, wathi ngizokwenza abadobi bamanzi. Oh, yes, Jesus. uNkulunkulu wamnikeza i-wisdom. uPetro wathola isekretary yakhe uSilvano, wayesathola uJohn Mark, base behamba naye. uPetro behamba amaviki amabili. Now uma ababhala lencwadi yini emenze abhale lencwadi? Uvesi number 1 kathoma number 1 uyasinika isizathu sokuthi ngesikhathi ibandla lihlushwa, ibandla lahlakazeka endaweni yokuhlukene, lahlakazeka koPamfilia, lahlakazeka koKhabhodiya, lahamba amazwe ahlukahlukene lihlakazekile ibandla. Kwathi ukuthi uPetro akasakwazi ukulifika ibandla, bavele bathatha incwadi wabhala. Jesus. Babe uSilvano engathi ngiyambona uPetro uSilvano bhala lokho ekuzokufa. Engathi ngiyambona usekretary ethatha ipeni ezobhala. Wathi uPetro uSilvano batshele bangabe besayiyeka ngoba lento iyi-living hope. Ithemba lokuphila. It's a living hope. Remember, i-hope ufundisa uNomo. Ngizongena kakhulu phansi. Kuthiwa there are 3 things. Kukhona i-faith, kube khona i-hope, kube khona i-love. I-faith ilebo ekhuluma khona ngokuthola. Uthi ezami iy'ngane zizophasa, whether ziyathanda noma ayithandi. Lapho usukhuluma i-statement se-faith. I-statement se-faith usikhuluma izinto zibheka, kodwa i-statement se-hope usikhuluma ngesikhathi i-faith ingabanga successful, ebese ukhuluma i-statement se-hope. Bazalwane, aningizwa ngithini? Ngithi mina kunini abazalwane kuke bakhuluma iy'tatimende eziwu-3 zikhulunywa uShadrach, zikhulunywa uMeshach, zikhulunywa u-Abednego. Utho wokuqala uNkulunkulu wethu uzosikhulula. Utho wesibili noma engasasikhulula. Utho wokuqala uNkulunkulu wethu Yeah. bese faithful. Yeah. Uthi lo wesibili unakho, he is able ukusikhulula, he is able. Engathi lo wesibili wayathini lo wokuqala wathi musa ukuthi uzosikhulula ngoba silana nje akasikhululanga unebukhangisa lesilanga. So musa ukuthi wena uzosikhulula qamba banga wena meshe thani unakho, he is able Hey. ukusikhulula. Kodwa ngicazela lo wesithathu
Hlala ifaith yakhe ayilunganga kahle kahle. Hlala kwekuphi. Hlala inkosi isinyamathela. Mangabe usuku ihope ngisho nomhlabeni kuyashintsha. Uthi siyame Themba lo. Istatements esishintshile. So kukhuluma istatements lehope. Awusashi ukuthi kuzoba njalo. So shintshe language. Uthi sengiyamathemba. Noma kungenzeki, kodwa ngiyamathemba. Uyanginika umsebenzi, kodwa ngiyamathemba. Ingane ngiyamathemba. Awu ngithemba yena. Wabhala uSilvana. Wabhala umntaka Silvana madoda. Hey. Wabhala. Wathi batshela ukuthi njengey'ngane ey'sandla zabo. Abalangazela ubisi. Hey Nkosi yami. Batshela Wabhala. ukuthi kukhona bona bazelwe abazalwanga ngokwembewu ebhubhayo. Not an incorruptible seed. Kodwa bazalwe ngembewu Engabuniyo. likaNkulunkulu engabhubhiyo, the living word. So bazalwe ngani bona nge-living word. And leyagama elithi living, living present tense. What as I speak, the word is living. Lingakho umbhalo kaHebrew ethi the word is active, sharper than the double-edged sword. Likhulu kwendlula inkemba esimandla ngokuthi zombili. The word is living. Angiphuthume ekuvaleni. Ayisedlule. Wasekhuluma nge-living stone. Ekhuluma ngetshe eliphilayo. Uma sekhuluma lapha, usekhuluma ngebandla lonke. Ucabanga ukukhuluma ngabantu ababalekile. Uthi nina niluhlanga olukhethile. Hey Nkosi yami indlu Athi yobukhosi. upristi khulu. Okukhulu. Wakhuluma le language ukhuluma kubantu abalahlekile. Wasakhumbula Bishop Ngcobo. Wakhumbula icategory yempilo yokuqala. Wathi no. Angikho. Izobhala verse 6. Bhala Silvana. Chapter 5. Sesiyathandaza masizwa. Angibuye ngizobhala verse 6. Chapter 5 lo ofundwe. Angithi manje sesikhuluma ngehope. Amen. Lo ufundo umahlala. Uma ngabe uzobhala lapha kuthiwa humble yourself. Sithobele. Wasakubekwa ilocation. Oho. Indawo uyithoba. Ukuthi awuzi ukuyithoba noma kuphi. Hamba namazi ukuze ukwazi ukuyithoba. Akayisanga sikaNkulunkulu. Ukuthi singakuphi. Khona ngiyakwazi ukuyithoba phansi kwesandla sakhe. Ngiyakwazi ukuyithoba isandla. Anizwa bazalwane. Anizwa nkonzweni. Anayingira isandla. Wazi ngathola isandla. Sengingayithoba ngaphansi kwesandla sakhe ukuze yena amphakamise. Yini esebenza amphakamise ukuthi isandla singaphezulu mina ngiphansi. Hey Nkosi yami. Akakwazi ukuphakamisa ngiphezulu kufanele ngiye phansi ukuze yena ehle azongiphakamisa. Kodwa kufuneka usiqonde isandla. First thing first, the location of a hand. The location of a hand. Uthi Ezra uma bephuma beyosebenza eJerusalem. Uthi uma besendleleni sisondele isitha. Ukhuluma lamagama athi ngayenqaba enkosini ukuthi basinikeze amahasha nabezempi. Ngoba ngase Uthi ngoba ngabatshela ngathi sikaJehova uNkulunkulu wethu siphethe. Nakuba nesibona siyaphila. Akuloba ukuhlakanipha kwethu. Sithome phansi kwesandla. Sasiyitholile into esiyifunayo. Asikayitholi. Kodwa senze njani? Singaphansi kwesandla. haleluya. Asikayitholi kodwa Asayitholi. Kodwa into esihlalisile
simkhulekweni semi-context of occasion ngoba context of occasion bese inkonzo ezomkhuleko. Now uba kanjani ngephansi kwesandla through prayer. Kukhona P omele the prayer. Now uma ngabe uzothi humble yourself, indlela yokuyihambulisha uNkulunkulu is one, is through prayer. Amen. Ngoba ngeke uye kuNkulunkulu ufike ungashoni lutho. Angizwa mina. Ngisho hana kwabe izinto inyakazo lo. He has to Condemnation. She has to say something. Once I told her, the very humble, Lizalika, we believe that humility, and the humility is under prayer. Then you start to develop a life of prayer. And ukhuluma indoda eyatshela uJesu ethi Jesu usifundisa ukuthandaza ngoba Wabafundisa abantu. awusifundisa nawe ukuthandaza. Manje la humility la humility ushiphakame ekhaya. La humility awuyi nawe uyithwele. La humility uyikhohlwa ukuthi ubani mahlala. La humility ukhohlwa izinto ezisefrijini wakho. La humility ulingana nabazalwane abahluphekayo. La humility uyakhohlwa sabe ukuthi uhamba ngehiyande elapha inkuzimana emnyama. Ulingana nabazalwane abahamba ngebhasi ubhobho. La humility uyathoba. Ingakho lithi uJesu wayithoba. Kwaziba sekufeni. Yena kufeni nesiphambano. Ebese kubanika ukuthi ngalokho ke ngesikizini therefore uNkulunkulu wamthakamisa. Wasemnikeza igama elingaphezu kwamagama onke. Wena enza njani wena zithobe. Ukuthi akunike enza njani wena zithobe. The time is coming. And uzokwenza uphi wesibili. Once wafunda impilo ye-prayer. Impilo ye-prayer izala the weight. Ukuthi ukwazi ukwenza njani ukuthandaza ukufundiswa ngoba ipetrol yomzalwane isezwini futhi awuyezwini ungathandazeki Nakho. ufuna ukuthi PWW sesingehla phansi. The first P is prayer. We have to pray. Bese kukhona igama elithi always. So nina bazalwane nizoba nenkinga ngoba nizoyithandaza ngoJanuwari ngoba nikisatha la kodwalasaqeda fasting. No ngiyathandaza. Always. Impilo yomzalwane impilo yomthandazo. Impilo yomntwana kaNkulunkulu impilo yomthandazo. Then we are W uqala umele the word of God. You study the word. You uyalidla izwi lingene ngaphakathi. Ugcine usulikhuluma ngesikhathi ulikhuluma uthi Jehova uyangihlolisisa uyamazi. Uyakwazi ukuphuma kwami uyakwazi ukungena kwami. Wena Jehova uthoba imicabango yami. Wathi akakhulumiswe kumele wami usula. Wathi Jehova usumezile ngemuva lapha. Wathi wabeka izandla zakho phela. Wathi ngiyakuzwa manana kubani. Ngoba ngithi ngeke wathi bafileyo. Ufike ngithaya khona lapho wena. Uthi ngiyabona ukuthi khona obenziwa ngokwesabelayo nekubangalisayo. Uthi amathemba ayifihlekile kuwe. Ngesikhathi yenziwa indaba yethu. We start to speak the word. We are married to do my izwi. Uthi Jehova uthezwe nakho. No weapon formed against me shall prosper. But we are not physically. I see this kali. Esibekele mina. Esiyophumelela. Wathi noli ngomvumelayo. Wena Jehova akakhulele. Khulumisa. Uthi wangathi ngisengishule. Esisikama ngomkhoba. Uyaqala ukukhulumisa. We are speaking the word. Uqeda ukhulumisa. Uyakudabula ukugcina. Thank you mama. No check. Uyakudabula ukugcina. Shabba. Awukodwa ma. Udabula ukugcina. It's a worship.
Glory to Jesus. Manje leli cebo esemva into eyenza ukuthi lifike kuqala sisuke sifuna ukuthi lizokwenza lokuphiwa kuqala nodabula kuqala before lingene kwi-worship ngoba alizukwazi ukusi-worship Lingekho la. bengenalizwi abakwazi futhi uma besi-worshipela bengenalizwi bazokhula nayinoma yiliphi iculo bathele enkonzo angihlele bazovele bathatha iculo kaRibecca Malomo bazozi-worshipela nabo sebesibona kahle ukuthi kuleli culo ayikho into ethina uNkulunkulu ungayifaka kuFacebook ngikhuluma nomuntu omdala sanibona bazalwane ngoba le-department befuna ifuna ukukhompoza amaculo azositshela ngoNkulunkulu kunendoda kunezinsuku evele yaqala iculo yakhuluma ngehope yathi noma kungasenzeki lutho kodwa sizobalekela kuwe themba nendalo yonke isikhuluma ngehope ngoba izinto ayilunganga engingiyala mlandela ukuthi leli culo bekwenze nje wachaza wathi ubewalahlelelwa yiyo yonke into walahlelelwa umshado wakhe kwase kusho ukuthi unomthandazo kwase kusho ukuthi ulezwi lento vele yazala indumiso yathi noma kunje empilweni yami ngizovele ngibalekele kuwe themba nendalo yonke There has to be a reason. Nale ndumiso idumisayo. Ngoba le ndumiso idumisayo isazokusebenzela. Hallelujah. Ayibonge Nkosi. No. Ngingena kuphiwa kuqala. And uphiwa kuqala awurobho ngo-2 minutes. Awuthandaza 2 minutes. Webazalwane. Ake siyakuvela ukuthandaza. Ebele sifuna ukushumayela i-hour. Mahlala. Thandaza isikhathi mfowethu. Umtshele uNkulunkulu. Uma unemanga bele ekhaya ubhalisa ifomu yabazalwane, thatha ilist. Ubabize one by one. Uthi ngibiza umama usibanibani. Ngibiza ubaba usibanibani. Uyabakhulekela. Uthatha isikhathi. Usuka lapho ufundise. Uthi uthe wena Nkosi abalahlekileyo bethu noma besebamajukuju kunomhlaba izaya wathi wena uyobalanda. You will call them from the north, you will call them from the east, you will call them from the west, you will call them from the south. Ithi attendance ingekho ufike ekuseni uthandaze la endlini uthi baba ngiyabalanda ekhaya ngesikhathi ngiyabalanda ekhaya uthandaze khona behlo